Okay, ngokukhulu ukuyithoba kabelani nenhlonipho njengoba nje ngisho mhlawumbe kuyenzeka ukuthi omunye unqamukile wangakuzwa mnganami uyi-introduce ukuthi ubani wenzani leso. Sanibona South Africa, igama lami nguSipho manje Sibongo sami ngokwamsiyane ozibiza ngoSIM Imbongi ayishawa. Alright, wenzani esikoleni? La esikoleni ngenza which is Bachelor of Education. Alright, uyabaphushwa bangena sikhokho sami. Ngibone ngathi ungigcwalisela ungishangona islamu la ngakakhona phezukwayo. Ngizo-highlight ngizokuyishaya ngoba akuyona into yami ukhona into yayo. Hayi kubeka Ngangikwenza lokho ngisafunda ukubhala. Usafunda ukubhala ora ufundele ngiqale ngikwazi ukulandela manje. Yes sir. Ngiqala uzazi kahle lapho sesenizobethwe. Okay. Ngalena nje ethi izolo bengisesibhedlela. Izolo bengisesibhedlela bengaguli but njengekruka ngisangigodle ngihambe kuyosivukela sokonye emahodi. Bekunoma flu bebekhohlela babona ukuthi umkhohlane amakhaza. Ozodlula soyodinga lo medication bese bayavuka basifile la semongene ngasemnyango. Bonke khona umkhulu bekhala ngoqaqamba kwezinyawo onezwe kulamajaqamba. Beqeda khona mase khona kawazi. Njengola yini umuntu yiphenye yaziyo ngifuna ukubona ukuthi ngithole kahle yini. This one is a story about my sister. This is what so many register. Colleague I take sign unlike other girls obe kuna ngusi. Ba fellow line ngobona sekila. Basuyayilandela lezi zinto yayibuka ku social media mnganami. Ikini kuphi nendawo? Ekhaya kithi isebhambanana kwamhlaba yalingana. Babize mfethu bakhona abantu khona ababonapha sebenze lenkazi ayashaya ishaya kwami lapho bukala malume uDr Mkhulu Dr Mkhulu azongumashilami ngiyabuza lapho kwenkonzo ngibiza bonke omalume nentombi yakhe ibini bese ngibiza nentombi yami mamhlanga yona yodwa ngehlanga yebo mosubuze uyobuzisha ngempela ushada lengane hayi na kanjani nje ushada lengane ukuthi yahlonipha imayithanda ekhaya. Alright. Okay, umbuzo wami sethenini sinenza inkonzo la ekubeni futhi ngiyafunda njengoba unenza zona ifundo zobuthishela. Iqiniso lithi ke zilekelela kanjani inkonzo kuwena ngesayidi lakho? Zikusiza ngani? Mhlawumbe wena ibhale umuntu noma ibhale wena zikusiza ngani? Inkondlo mina icishe ifana nani like inkondlo mina ifana nokholo ne. Uma ngathiwa ngilalela inkondlo kunalento efikayo lapha kumina kunemizwa ekhandayo kumina yabona like mangathiwa ngisosizini ngiyakwazi ukulalela ezinye inkondlo zosizi and ngiyakwazi ukuzinduduza ngiyakwazi ukuzingenza ngifile as if angikho ngedwa. Hayi wena uyavuthisha ngempela wena. Alright bafethu siyabonga kakhulu besila khona UK zotelevishini. Wazi sikhosana uselokhu eyishutha bantu vela la. Hello. Uthisha kulala kanjena bantu uzokuthisha la hayi ke isikhoko nyawo sakwesoleni oqala uyaphusha nangu umunye September. Please come and support us. Civil Center. Okay, it's 70 rand. Okay. But make sure you be around. Yes. There's size, standard size, junior. I'm a celebrity. No City, Swoop, Musano. We have many. Hayi ngibonake bakufika yabona bakhombisa ngona Come and support us, please, guys. Alright ke abafundi laba siyabonga bayozonani nabo ngaphandle. Alright kanjile right level siyabonga kakhulu balelisa ininkonzo zakho basazozela inkondlo zami sazozela bafethu awushaya kancane yakho bezwe nje la inani uncane ngoshaya ngaqala ngayo woza nje uthi 18 reasons ngiphila lempilo engiyiphilayo 18 reasons ngiphila lempilo engiyiphilayo kodwa nama ngithanda ukuthi isimo esingiphoqayo kodwa ngoba nguwe ngizokulandisa ngokuqala kwayo kuba lento engiyona ngaqala ngathi kushona umhadi ngasalwa mina step mad ekhaya nginoshina ekhala ngafa ngafela ubala
ngizele amacala engawenzanga izinto awuyigezanga ingane awuyigezanga sizanibo nathi sengiphinde kumfazi umzini kaba mamncane khona past 18 reasons kuphila lempilo engiyiphilayo bekusemancane sekwangizama ukuthi ndaye naye ngalo etshela ndizama umdleko lapho lempilo isiyakuphile manje sengicabanga ukuzibulala but-ke noma kunjalo sengicabanga ukuzibulala kodwa ngezukuzibulala nosuku ubuthongo sengidlula yikubulala ngisengiyazi uma ngizibulala ngehlobo zami zangempela zokukhala but mamncane ojabula then nokumhlukumeze kakhulu ushona kababa ongizala mamncane wasala zenza umuntu ongithanda ingane zakhe sezona nami naye sekhuluma kahle ngami kade angazi ukuthi yena uthi lala lilazo ngokwengola ubaba ubele nkulu elibhale egameni lakho okay kodwa ngizokuyiqeda ngoba ngula kasebe ngompungozi inga yethu suzilembo ngisona uyafreestyle ngisho freestyle uyisikhogo ngoshoot uyafreestyle ngisho freestyle awudlali nengane ngoba sashaya isithombe nazo kube right so siyabonga kakhulu bafethu ngicela ni-support njengoba ushilo i-Facebook account yakho ithini uspa m yeah m imbongi ayishawo I can also leave my number at 063 6540962 oyiphi futhi spa 063 Yeah. 6540962 okay spa m imbongi ayishawo alright spa m monile lapho sharp isikhogo